Sibingelele, sabingelele umhlaba wonke, sibingelele odokotela, sibingelele wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngiqala ngodokotela ngoba odokotela yibona abasiza impilo zabantu. Okubaluleka abantu baphile ngaso sonke isikhathi. Ngiyabingelela nje Nkosi yami, ngibingelele amakhosi aphethe isizwe sakithi. Ngiphinde ngibingelele wonke umuntu osibukele ngalesikhathi. Ngithi mina nokhathazekile, noseyinhlungwini, nophilayo, hayi bo, nogulayo ke njengami. Angithi mina ngiyagula phela, ngufihli lo. Awu bathi abantu, kanti nawe usugula? Uthi ngithi hey phela Nkosi yami, kugula kudaliwe. Yebo, kodwa ke asikho lapho namhlanje. Ngifuna ukuzogeqa amagula, ngikhulume ngodokotela, kodwa udokotela okuthiwa uMondlana phansi enhlazatshe. Yes, mkhulu. Uqeda amalanga ela ekhaya, sike sashutha amanye amavidiyo naye, nimbona solokho ekhona. Namhlanje ke ngiyamkhipha, ngimkhipha bukhoma, ngimkhipha esizweni. UMondlana, unesikhathi kanani welapha baba? Ngineminyaka lo ngu-15 babe. Ekulapheni? Ekulapheni. No, angithi le channel yami i-channel eqiniso baba. Ngifuna ukukhuluma iqiniso. Ngineminyaka lo ngu-15 ekulapheni, ngilapha. Akulungi lutho. Hey, indoda yami esolomana tilunge kahle. Uma uhamba uyobheka kuthiwani? Ngifuna kucace kumanje abantu. Uma ngihamba ngiyobheka kuthiwa hey, kunala lokusala khona, lokusala khona emadlotini, lokusala khona emadlotini. Manje lento leyo, hey, ngigcine ngabuka lokuthi awu, ungcono namuhla sala ngitala ku doctor lomkhulu ku 2+2, ngisala ngithola tinto takhe letitangisita lengiyawuphumelela ngato. Uyawukhumbula umbuzo engikubuze wona ufika la ekhaya? Ngikubuzile ukuthi unaso isibindi. Uyangibutela. Wathini wena kimi? Impela ngifike isibindi sikhulu kakhulu dokotela, sikhulu kakhulu isibindi. Okay baba, ngiyakukhipha manje. Ngifuna uyobona ukuthi iy'nkinga zakini zisazokuvala yini edlozini ukuthi ungaphumeleli. Ngifuna ukuyobona ukuthi ngeke nibagcwala bakho kini njengakini. Awu. Uyangizwa ngithini? Ngifuna ukuyobona ukuthi ngeke uwakhe yini umuzi ucwebezele baba. Awu, Ngifuna uyobona ukuthi angeke yini ube indoda emadodeni ngokwethongo. Awu Nkosi yami dokotela, makhosi. Nasi isigubhu, ngifuna ukusiveza bukhoma. Inyanga lethe icela ukuphumela obala. Inyanga le, ngiyaxolisa, angikuchaze lokhu. Uthe ufuna ukuphumela obala ey'ntweni zakhe ayithathayo. Anginamahloni, ngonika nangu unyama kayishi, ngizomnika nangu unyama kayishi. Isigubhu lesi esiyokumgada. Esiyokumgada, sigada ikhaya, sigada umsebenzi njengoba esebenza ngethongo, siphinde simvikele ngisho abantwana. Makhosi. Unyama kayishi, ngiyakunikeza bukhoma. Awu makhosi, makhosi. Bese ngikunika nantu uphondo. Uyangizwa? Kunjalo makhosi. Lolu phondo olokulapha abantu abaphezulu. Lolu phondo olokulapha abantu abaphezulu, ngiyakunikeza. Makhosi, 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 makhosi. Angifuni sichithe isikhathi, ngenza lokhu nje ngiyahamba. Ngifuna ukukhombisa isizwe. Amen. Anginamahloni nomsebenzi wami. Umuntu uma ethe ufuna ukuphumela obala, akaphumela obala, ngimnike, angesabi lutho. Makhosi. Ngoba funa ukuthi mangilapha into engiyami ngiyazi. Futhi uma uthe wena ufuna ukuphumela obala, uhluphekile uMondlana, uyasho uphuma phi lenhlazatshe, awunamahloni into ethathayo. Makhosi. Bayazi ekhaya kulungile. Makhosi. Mfowethu, nakusebenza ngemali kuphela. Ngeke ngilokhu Kunjalo. kubuza ukuthi hayi ucabange kahle. Ngikubuzile ngathi unaso isibindi. La nasi isigubhu uhamba naso, naso kuyogcwala abantu bathi, uyangizwa ngithini mina? Kunjalo. Kuyogcwala abantu bathi Makhosi. futhi uyosiza ngaso abantu lesi. Makhosi. Okunye ngeke ngikuveze phambi kwabantu ngoba ngiyazi ukuthi kukhona abazothi hawu, wenza udokotela ulapha efonini. Angilapha efonini, ngikwenza ngebomu lokhu ngoba lo dokotela uthe ucela ngimenzele bukhoma. Lesi uyolapha abantu izifo lezi ezikwehlulayo. Nangu umuntu oyokusiza, ngeke ngimbize igama lakhe ngoba sisemafonini baba. Kunjalo. Lalela ke baba, ngase ngikunika indoda, uthe uyayifuna le ndoda. Hayi ngempela ngiyayifuna le ndoda. Uyayifuna le ndoda? Le ndoda ngiyayifuna. Hey, siyakhuleka Nkosi yami, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka ini makhehla, siyakhuleka nani madoda amakhulu. Yebo, emhlabeni kunzima, siyafuma. Cha. Ngithi anginike le ndoda madoda, iyafuna ukuhamba nani phezulu enhlazatshe. Ngiyaxolisa kuneshutha. Ngiyaxolisa kuneshutha. Ngiyazi kanibonwa ngamehlo, anibonwa nangabantu. Wendoda madoda, ukhona na? Uyayibona into kuneyo? Cha, ngiyabona mkhulu. Iyona lento efunayo. Impela ngiyona ngiyifunayo mkhulu. Uthi wena ufuna into ephilayo? Ngifuna into ephilako mkhulu. Khehle elidala. Ukhona khehle? Wasabi. Angithi uthe wena ngikhombisa isizwe, ngiyakunika lo mfana. Ukhona khehla, buya buya. Hey baba, uthe uyayifuna le nto angithi? Cha, le ndoda. Uthuswa yini manje? Ngiyayifuna le ndoda. Manje uqhaqhazela yini kunokuthusayo? Ngijabule kakhulu, khehle elidala. Ngijabule kakhulu. Wendoda, uyahamba manje ubheke inhlazi zathi usekhona. Uzophila nayo le ndoda? Ya. Idla ama snowball? Ya. Idla ubisi? Ya. Okuningi ngeke sikukhulume la. Papayini, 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 papayini.